Ngiyanibingelela nonke bantu besizwe sikaNkulunkulu Jehova Baba, umthetheleli wamacala ethu noma ebomvu njengegazi awageza abemhlophe andlula iqhwa liphezulu kwentaba, azigeza izono zethu zibe mhlophe zandlule uboya bemvu ibuya kubagundi bayo. uNkulunkulu ongasakhumbuli amacala ethu nokungalungi kwethu, hayi injabulo yomuntu uJehova azambozile izono zakhe zingasabalelwa kuyena. Nginibingelele egameni likaJesu onamandla emhlabeni wokuthethelela izono, esiphiliswa ngamanxeba okushaywa kwakhe emhlane, owabonakala njengolahliwe uNkulunkulu kanti ke ecekiswe nabantu, kanti uyena othwele izono zabantu emhlabeni, owenziwa imbuzi yomhlatshelo wezono zabantu bonke emhlabeni. Umfuneko nje lapha umshumayeli oshumela ngokwenzela umusa uNkulunkulu. Namuhla ngifuna sikhulume ngomthetho, ingxenye yomthetho kukwambula isono, ukuba umthetho uyasambula isono, ukuba sivele ukuthi siyini, sigqame uma sesivelile. Ushilo uPaul uma ecacisa umthetho malungana nokwambulwa kwesono, uma ke sesivelile isono sasibona esiyiko siba sihle emehlweni ethu, sisihahe ngobuhle baso, futhi uma soke wathesta isono usithola simnandi, kuba nzima ukuphuma kuso nokusiyeka ngoba simnandi isono. Kepha ke siyazi ukuthi isono asisi ekuphileni, kepha umkomelo wesono yini? Ukufa. Lokhu ngizokushumayelela ukuthi wazi ukuthi uma kuthi waphenduka entweni enjani, isono siyinto enjani, nanokuthi kumele uphume kanjani esonweni, ngoba umthetho usicacisile isono. Masifunde ke izwi lanamuhla. Sifunda kwabaseKorinte bokuqala 6:9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningadukiswa nazifebe, nabakhonza izithombe, naziphingi, nazihlobongi, nabesilisa abalalanayo, namasela, nabahahayo, nazidakwa, nazithuki, nabaphangi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Lapha uyacacisa uPaul isono ukuthi siyini. Uma uyatholakala wenza enye yalezi zinto, ukusho ukuthi ukesonweni, kusho ukuthi lapho kumele wazi ukuthi uma wenza lento angeze ubone umbuso kaNkulunkulu, ngeke ulidle ilifa lombuso kaNkulunkulu, ukuba awushintshi, ukuba awuphumi kuleyo nto efana nalezi zinto ezibalwe lapha, ukuthi ube yini, ube isifebe. Ukuba isifebe kusho kona ukuthi ukunganeli, umuntu onayo uNkulunkulu akunike yena, umuntu ofuna into eziningi, umuntu ongeneli ukuthi lokho anako ahlale nawo. Kepha uma unendoda ufuna indoda yomunye umuntu, uma unomfazi ufuna omunye umfazi wesibili, ufuna umfazi womunye umuntu. Nabakhonza isithombe, abantu ke abakhuluma ezithombeni ezifana nomnqamlezo, baningi abakhonza umnqamlezo njengamanje isiphambano, baningi abayiziphingi abalalanayo bengashadile, nabayizihlobongi, nabesilisa abalalanayo. Siyakwazi lokho kuyenzeka kule mihla namuhla, abesilisa bayashadana kodwa benza lokho ngeke ubone umusa kaNkulunkulu. Abantshontshayo, amasela, nabahahayo, okubizwa ukuthi iflating ngesilungu, abantu abahehayo. Uma ukhona kulezi zone ezibalwa lapha, nezidakwa, noma uyisidakwa kuyasho ukuthi ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu, noma uyisithuka uthanda ukuthuka abantu,
noma uyisiphangi uphanga abantu izinto zabo angeze ubone umbuso kaNkuluNkulu ngoba kusho izwi lezi zinto izinto kumele uphenduke kuzo ungazenzi wenze ukulunga kaNkuluNkulu. Ngiyazi uma usuqalile ukwenza lezi zinto kulikhulu ukuthi uziyeke ngobani kumnandi ukwenza isono, kepha uma ungafuni ukuphenduka hayi uNkulunkulu usekhulumile ngokuthi uzokwehlulela kanjani. Phenduka mntaka baba, isikhathi sisekhona. Masizwe futhi ngokwesambulo 21 sifundu 8, kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli okungukufa kwesibili. Kuyaqhutshekwa lapho uJesu uyazibala lezi zono ezifana nokufeba, ukubulala, nokuthakatha nabathakathi nabakhonza izithombe nabakhonza izithombe babaliwe lapha. Kuningi ukukhonza izithombe abantu abakwenzayo emhlabeni njengamanje. Ziningi izinto ezikhonzwa abantu abathemba ukuthi zizobaphilisa, kufana nesithombe sikalihanyana esibekwe ezindlini, isithombe leso esikhonzwa abantu. Nabo bonke abantu abaqamba amanga, baningi abaqamba amanga bakhohlisa abanye abantu. Wonke umuntu oqamba amanga ukhohlisayo, lo muntu ngeke awubone umbuso kaNkuluNkulu, ngeke adle ifa likaNkuluNkulu. Lapho ke kuyashiya ukuthi isabelo sabanjalo sike chibini lomlilo ovutha isibabuli okungukufa kwesibini. Lento into omele uyibaleke, into omele uphenduke kuzona, ungazitholi kuzo. Laba bantu abathakathayo nabenza lezi zinto, nasi sahlulelo sabo uNkulunkulu usibekile kuzokwenzeka ngokwezwi likaNkulunkulu ukuba mabengaphumi kulezi zinto, mabengaphenduki kulezi zinto, uma bengazilahli lezi zinto, ngoba kumnandanga ukulahla into emnandi kuyisono. Umele usilahle isono, kulikhuni kunjalo, kepha wazi ukuthi uNkulunkulu uyena ozokupha amandla ngoba uJesu sikwazi ukwenza konke esinika amandla. Asizwe futhi uma kuqhutshekwa kubalwa ngazo zona izona, kepha kule ndawo ngifuna ukukhuluma uma ngizofunda ivesi lokuvala, izwi elikhuluma kamnandi ngoJesu kanye nabantu abakhonza uJesu abageze izingubo zabo. Sifunda isambulo 22:13, ngingu-Alpha no-Omega, owokuqala nowokuphela, isiqalo nesigcino. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila, bangene emzini ngamasango. Ngaphandle kukhona izinja nabathakathi nezifebe nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abathanda nabenza amanga. Uyababona ukuthi labantu babali ukuthi abangenanga embusweni kaNkuluNkulu, bahleli ngaphandle kwamasango. Abantu abayizifebe, abantu abathakathaka, abantu ababulalayo, abantu abakhonza izithombe nabo bonke abantu abathanda nabenza amanga. Amanga ayakwenza ukuthi ungalingeni izulu. Kuyisono kumele uphenduke ukuthi uzifundise ukuthi ungawakhuluma amanga endaweni yalokhu ukhetha ukuthula, and nanokuthi uma kumele ubuze umbuzo, uma ungayazi into usho ukuthi angiyazi, ngoba uma uqhubeka kwenza izono uzogcina sewuke esithandweni somlilo ushiswa lapho usubulawa okwesibili. uNkulunkulu ufuna siphenduke mntaka baba, phenduke ezonweni. Usuyazazi izono, umthetho uzicacisile izono ukuthi ziyini izono kumele siphenduke kuzo, ngoba sizophendula ngezono zonke esizenzile emhlabeni namagama wonke siwakhulumile wamanga. Ngithi mntaka baba, woza kuJesu. Yabona ke uma ufika kuJesu izinto zonke ziba zintsha kuwe. Ukhuluma ulimi olusha. Uma ukhuluma awusakhulumi ukwehluleka, awusakhulumi iqalekiso, kepha ulimi lakho selishintshiwe, usukhuluma ithemba, usukhuluma izibusiso, ukhuluma ukunqoba nokuphumelela, ngoba usuku uJesu okunika ithemba namandla. Ngithi sowuphumile esikweni labantu, usungenile esikweni kaNkuluNkulu, kusha kuwe lokho. Ngithi ngiyakutshela mntaka baba ukuthi
zonke izinto sezishintshile kuwe ngoba manje usuke embusweni kaJehova osowuphumile embusweni wabantu. Sondela kuJesu ubusise ungene kulokuphila okusha ngoba zonke izinto zakho zizowenza njani? Zizophenduka mntakababa, zizophenduka mntakababa. Ngiyakutshela noma uhamba ebunzimeni obungakanani kepha uzohamba unethemba, uzohamba usukhuluma amazwi enjabulo, sowunomoya kaNkulunkulu okududuzayo njalo. Woza kuJesu mntakababa, mina ngiyakubusisa usenza leso isinqumo sokuza kuJesu, uJesu enawe nomoya kaNkulunkulu nawe manje kuze kube phakade. Amen.